Okay guys, ake ngibuze guys, mhlawumbe manibuka nina njengoba izinga lobugebengu lingaka, iziphi iy'ndlela okwenzeka ngazo ukuzama indlela yokureduce ubugebengu, iyiphi plan mhlampe ekungaqhanyukwa nayo umphakathi, ney'nhlaka zomphakathi ukuthi ikuphi ezingakwenza mhlampe mina ngithanda mhlampe iplani ekungavelwa nayo. Okokuqala nje, abantwana labakhulela khona akube ukuthi imindeni ehlelekile, akube imindeni enemithetho, akube imindeni futhi ebambisanayo, ngoba kuqala kathi uma ukhulisa ingane awuyikhuliseli wena, kodwa ukhulisela umphakathi, ukhulisa isizwe. So inhlonipho uma ekuhlulwa namzali, mhlawumbe ukhona ubaba kamakhelwane ongakwazi ukukhuzela ingane yakho, ukhona mhlawumbe umuntu wasemndenini ongakulekelela ukukhuzela ingane yakho. So kubalulekile uma ukhulisa ingane engathi ungakhulisela umphakathi ungayikhuliseli wena. Ya mina owami umbono bengibona mhlampe ezinye izinto ezingalekelela ukuredusa ubugebengu ukuthi especially izindawo zasemalokishini, engathi ungazama indlela ukuthi abantwana kube khona ama-activity ababhizi ngawo, mhlawumbe noma ama-sport ababhizi ngawo, mhlawumbe njengebhola, baxhase ey'ntweni ey'ningi. Ey'ndaweni ezisemakhaya mhlawumbe la kube khona uxhaso ukuthi mhlawumbe babhizi, mhlawumbe bayalima noma kodwa kunama-project nje akhipha abantu bhizi, kungabi ukuthi abantu bahleli, because kunalezi ndawo ukuthola ukuthi kunabafana abahleli esitolo babuka abantu babacela u-2 rand. So ba-experience impilo ngenye indlela, bagcine sebey'tshela bahlakaniphile. Ya nokubumbana nje lento yobuntu ukuthi kubanjiswane, imiphakathi ibe nokuzwana, siyeke lento ukuhlukana ngokwamapolitiki, sihlukane ngokwezenkolo, sihlukane ngezinto ey'hlukahlukene, kodwa bumbwane sibe ngabantu abayi-one, sizokwazi ukuthi silwisane nobugebengu nanokubambisana, futhi singabheki uhulumeni kakhulu izinto ukuthi sihlangabezana naye, siyalekelelana, siyamsiza. Okay guys, ngiyayizwa imboneni, kodwa-ke esikhathini samanje ngoba sekune-technology, izinto ey'ningi sey'guqukile, abantu bathuthukile, ngicabanga ukuthi obunye ubugebengu singabukhontrola ngokuthi sithole amakhamera, like amakhamera okuthiwa khona amakhamera andizayo, kuthiwa ikhamera mhlawumbe endizayo ipatrola leyo area leyo, noma ipatrola leso space leso, then kube khona umuntu mhlawumbe ozobe eqokiwe ukuthi abe-monitor, amonithe lezo zinto lezo. Akekho umuntu ongacabanga ukugange azi ukuthi kunekhamera endiza emoyeni ekuyiyona opharetha leyo ndawo leyo. So kuningi amasu angavela, nanokuthi abantu baqele ukuthi babe bhizi ngaphambili. Makunomuntu oqala into asapothwe, asekwe, kuthi thuthuke abantu baye phambili.